segameni ngizama ukukutshela ukuthi unamandla wena okwenza konke ngaye. Inkinga ulikhotha kabelo vese ukholo lungeke. Mhlawumbe abakhona ukholo yolikhotha amazulu enyakaza ethi uba kanye lokhuluma ngathi njengamanje. Ngoba mawukhotha ivesi amazulu ayahlokoma. Kodwa bese bheka ukholo ukuthi likhona. Malungekho ukholo khuluma amazwi anganakuphila. Aphila amazwi ngoba kukhona uJesu. Thina sinomoya wanimazalwane wesethembisi. Ongumduduzi advocate yethu. Okuyena osifundisa indlela zokuphila. Okuyena esithi masikhathele sidangala bese afika yasiduduza. Uthi ulala ukhala ngayizolo uvuke ekseni sunethemba. Hayi uthini uyena. Angithi masiya kwaJesu kophakama umoya. Kube yena osiphasayo. Kodwa siye kumbazalwane, siye kubo kaJesu. Shuthi mawulahlekele umoya engcwele uyosala kade uthi uyakhola. Ngoba uyena osemhlabeni. Ngithe kwenye indawo nina mangabe semkholo kade ni justice yabantu emhlabeni. Abantu badelela kangaka badelele ngoba kusekhona ibandla. Mhlawumbe wahamba ibandla ngeke bekwazi ukudelela ngoba bebe sebefuna ubisilwesi. Izwi selingasekho sewuvaliwe umusa. Ngoba lo musa esiudelela namhlanje uzovalwa. Bese focus